Sanibonani wey'ngane zakwethu, ngibingelele nonke odadewethu nosisi. Hawu, uNjabulo Blom umfana ube na-18 games kwi-Kaizer Chiefs kule sizini. Hhayi, i-Chiefs isigcine ngokumbuyisela emumva ethimini yakhe, bathi St Louis City. Ya, isimbuyisele emumva-ke njengoba kwakwi-loan ebekwi-loan kwi-Kaizer Chiefs isizini yonke nje le ephelile nale isizini yabona. Kodwa engicabanga ukuthi-ke mina ngoba vele bekuyi-loan, sengingazi-ke ukuthi i-loan yakhona ibikanjani noma ngingasakhumbuli. Kodwa nje uNasir Nabi akamnikanga i-opportunity e-grand umjita ya, akamnikanga nje i-opportunity e-grand njengoba esuke enikeze oMaart, yabo. Engicabanga ukuthi igemu emenze uNjabulo Blom waphelelwa uthando ku-coach uNabi, ile gemu ye-Orlando Pirates ngale nkathi ebamba uMofokeng ebhokisini kuze kuba i-penalty nge-last minute. Engicabanga ukuthi igemu ebe nomthelela omkhulu ukuthi uBlom engaphinde aqale yabo. Engicabanga ukuthi iyo nje igemu emmoshele umjita yabo, iyo nje igemu impela emmoshele. So kunzima kakhulu ey'ngane zakwethu ngoba ngibuka nje o-coach bethu banama-favouritism players abo ababathandayo. Ya, iyo nto esibulalela ibhola lala eMzansi, kodwa kuyashiwo vele kuthiwa uma wenza iphutha ngedabhi aba mancane amathuba okuthi uphinde ubuye. Ya, ngoba uKhoza noMotaung lamagemu bawathatha personal bona. Ya, so yikho most of the time mawudlisa kwidabhi kukancane ukuthi uphinde ubuye. Nawe wena mdlali cabanga ukuthi i-confident yakho iwa kakhulu yabo. Kuyasho ukuthi ungadlisa kuwo wonke amagemu not ngedabhi yabo. So umfana omdala-ke simfisela inhlanhla la eya khona ukuthi aqhubeke aphakamise i-flag le-Kaizer Chiefs, ya. Simfisela inhlanhla, sibe nethemba ukuthi-ke uzofika futhi adlale asithole isikimu njengoba besithola nale phesheya. Simfisela inhlanhla-ke umjita ukuthi-ke abe nekusasa eliqhakazile phesheya kakhulu. Kodwa okuhle ukuthi-ke uhambe nayo ikhaphu noma uhambe nayo i-silver yakhe, ya. Uyiwinile i-Nedbank, wayiwinela i-Chiefs noma ebengekho kuma-starting line-up kodwa usebenzile la esebenze khona, wasiza la esize khona, siyabonga. Simfisela inhlanhla umfana omdala ukuthi enze kahle-ke phambili. At least ufikile wahamba nekhaphu, yinto eyinhle kakhulu kuye. Siyabonga kakhulu y'ngane zakwethu, nibe nobusuku obuhle, siyabonga.